Isifundazwe saKwaZulu Natal sivame ukuba nezibalo eziphezulu zezingozi zomgwaqo ngesikhathi samaholide. Kodwa kulonyaka izibalo ziphansi ngamaphesenti angamashumi 20 mangabe uqhathaniswa neminyaka edlule. Izikhulu zithi lokho kubangelwa ukuqama komsebenzi wamaphoyisa omgwaqo. Kumisa kwahlolwa izimoto ezingu-51,000 kulesifunda selokhu kuqale amaholide. Siyafisa ukubonga ukuthi noma ingozi zikhona zisiphethe kabi kodwa izinga lazo lisathe ukwehla uma uqhathanisa neminyaka edlule ingakabikho lockdown. Statistics asitshela ukuthi abantu abaningi ababreaka imithetho yemigwaqo bayenza between 18 hours and 23 hours. Izivakashi zithi ziyaneliseka ngendlela ezophepha eziqhubeka ngayo. Baphinde bacela kuba amaphoyisa aqhubeke nalomsebenzi oncomekayo. Ukuthi nabagibeli siphathe kahle nanokuthi odriver behlisa ispeed kodwa ngibona ngathi konke kusahamba kahle kwamanje. Khona njengamanje bengakaboni lutho lubi endleleni. Abashayeli bacela ukuba bahlele ngendlela efanele uhambo abazolithatha. Baqikelele ukuba izimoto zisesimweni sokuba semigaqweni ngaphambi kokuthatha uhambo. Thulani Msimanga, SABC News, umvoti.